Vibe, sidanse, sidle. Usudlile wena? Angidlile, uyabona, uyabonakala la. Bengidla ama-salad ke phela, ngithi ngikwi diet. Namanga, ngikubonela idle inyama, usuqamba amanga. Ya, nenye inyama. Inyama ayisiyi salad. Inyama. Manje akhona ama rumors esiwaclearisha nje ngoDudleni. Eh. Bathini ngawo? Kuningi nje. Awu, esawala bafethu, welcome to Yano Lyrics. Sila ka DJ Zinhle bethu, ziyakhipha umnandi, siphethe aboDudle. Sisami, umnandi. Ngiyaphila futhi, njani? Angimnandi, bashaya le dance yakho phela. Why uyifihlile? No, manje ngiyifihlile because isitori si Oh. nawuthi eish, kodwa sobe sikhulume leyo. Cela uchazele umuntu obukele usenzani namhlanje. Hayi, namhlanje sibiziwe nje, yabona. UDJ Zinhle uthe nje, "Lidudle, woza, woza, woza nonke, wozani, sochila, kuzoba mnandi, vibe, sidanse, sidle." Usudlile wena? Angidlile, uyabona, uyabonakala la. Bengamane ngeke kunokuthi ngingadli. Obvious phela, eish, angeke ukudla bese ngeke sikuyeke sekufikile. Bengidla ama-salad ke phela, ngithi ngikwi diet. Namanga, ngikubonela idle inyama, usuqamba amanga. Ya, nenye inyama. Inyama ayisiyi salad. Inyama. Inyama ayisiyi salad. Inyama mina, inyama. Buka, bunika amazinyo yenu uvungulile. Okay, asidlule la. So manje, how's the vibe? How's the vibe la? I'm loving the vibe. Beautiful people, atmosphere nice. I mean, everyone is just nice. Nje si happy, yabo. Mangiswala ngiyodansa. Awu, siyabonga. Manje akhona ama rumors official office waclearisha nje ngoDudleni. Sikhona izinto abayikhuluma kabi ngawo. Abayikhuluma ngami. Eh. Bathini ngawo? Kuningi nje mfethu, but more than anything engifuna ukusho ukuthi mina mfethu ngidla isalad kuphela, amagwinya ngiwadli. Awusawadla amagwinya. Hawu. Azikuhluphi ngani lapha eklasini mafundisi? No. Aha, zingilo ziyazi. Ziyazi, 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 ziyazi. Ngena eklasini sengithe sukume, zithi, "Good morning, Miss Shabalala." Ngithi, "Ya. Ni right. Hlalani phansi." I no. Actually, I think ingane zami, what you guys see on social media, they see it every day. Bayazi ukuthi ngiyadlala, but mase ngi-serious, ngi-serious futhi, ya. Siyabonga kakhulu, Dudle. Shout out to DJ Zinhle and then shout out to Yano Lyrics. Shout out to DJ Zinhle, siyabonga othi usimeme. Yano Lyrics every day, all day, it's a vibe.